Sinibingelele ke eNingizimu Afrika uYelobhoni ngelokhulumayo uNelo ngazi nesinumbizelana ngoYelobhoni Dotela sikubingelele sikwamukele ku2026 unyaka omusha oza nempumelelo. No siphilile dokotela njani nekela? Siphila kakhulu ngineze ithuba nje ukubingelela abantu bakho Dotela ngoba nendlela yena nibingelela ngayo Dotela. Dokotela ngiyabingelela eSouth Africa. Ngiyabingelela uPhongolo la siphuma khona, siyabingelela nase Cape Town la sizenze khona, la sitholakala khona esikhathini esiningi nasemhlabeni wonke jikelele dokotela. Siyabonga. Dokotela, yini abantu abaphathele yona? Mina nje ngiphathele yona efuna abantu bafuna imali Dokotela. Abantu bafuna imali, abantu bafuna ukuceba, bafuna ukuba rich. Yabona umuntu ovule le video le ufuna ukuzwa ukuthi yini ongamenzela yona ukuze aphumelele abe isigwili. Abantu bafuna ukuba igwili Dokotela. Dokotela nalonyaka lapha ekhaya saziwa kakhulu ngenyoni ke endaweni eziningi la sithengisa khona inyoni. Manje ke Dokotela ngisazi sengothini Dokotela uba namhlanje bengakakubheki ukuthi uzawufika. Bengithi mina uzongivusela nje Dokotela kanti uze nomkhuba. Hayi ngeke Dokotela, aba TV mebefika uzobingelela bakubingelela kwicamera Dokotela. Yeah. Ukuze kuba avezela abantu ukuthi cha sambingelela ngalolu suku lolu. Cha Dokotela siyabonga kakhulu. Dokotela engakusho nje nakulonyaka inyoni ikhona. Engakusho inyoni yalonyaka ayifani nenyoni ebe isebenza kulomnyaka ophelile. Ngasho ukuthi kulonyaka inyoni ishintshile I more advanced than the last year entweni eziningi. Nokuthi ke okunye ke ngakhuluma ke nangophondo ukuthi nalo sel more advanced than la before. Okay, inyoni uphondo ke li advance ke ngokuthi lela manje selihamba nento yokugeza, lihamba nento kuningi engeke ngikwazi ukuexplaina la emoyeni kodwa nje khona eselihamba nako alisafani na before uphondo lalapha ekhaya. So engakusho nje ebantwini bonke abadinga into yokuphumelela uphondo into eqala oyisebenzisayo uma ukuthi ukude akukho la lingafiki khona uphondo ngoba lu 2.5 ilihamba everywhere around South Africa. Uyafona kuDokotela ezinambeni zalapha ekhaya ukuze uthole uphondo Dokotela wami. Siyabonga kakhulu umkhulu. Okay, understandela ngoba abantu bazoconfuseka noma nami nje nginoconfuseka kancane uzichaza. Uphondo mengithenga manje lo ngiposela lona alisafiki lodwa selifika nento yokugeza manje. Uphondo Dokotela alisafiki lodwa khehla lami. Lifika nento yokugeza Dokotela. Kunezinto oqala usebenzise because abantu abaningi sithola ukuthi banezinto eziningi emzimbeni. Uthola ukuthi lo phondo lilodwa ngalodwa before liqala ukusebenza liqale libe nezinkinga. Lilwe impi lilokulilwa instead ukuthi livule imali. So sihambe sayibona ke leyo nto sayilungisa ngokuthi kufuna umuntu khona la kufanele aqale andlule khona ngaphambi kokuthi athole uphondo. Aqale uphondo ukulisebenzisa Dokotela. In general ke Dokotela ungathini kubantu abangajwayele ukuhlala bayogeza nje. Ngisho abazathatha lutho bahlala bageza nje bakhiphe isinyama ngoba phela ezisambe emhlabeni sihlangana abantu abaningi every day siyancola sabantu. So ngaba recommendela bathina abantu ukuthi geza if uthi umuntu cha mina ngifuna umuntu ogeza nje Dokotela ungangenzela njani? Lapho ke Dokotela siney'nsipho. Okay akhona ama product ka Dokotela uma sofonile kakhulu siney'nsipho Dokotela kodwa into esikwazi ukuyikhuriya iy'nsipho. Okay these days kune combo ekhona la khona kuba nalento ehamba nephondo yokugeza kube insipho ke sihamba nga2 and then ke kube sekuba ke ne angithi nje siyageza sigeza 1 sibese sisebenzisa le insipho sibese sigeza 2 ngeke ngisho ukuthi sigeza kanjani Dokotela. Okay. Ya ngoba phela kuningi wenza la nabesifazane bafuna ukuhloba babona amadoda right anemali Yelobhoni into kanjalo nje ngisibonelo nje yabo. Yeah. Yeah, so into enjalo cha abantu bavumelekile bangafona bacela ukushiphela zona.
uyafona dokotela uma ufona lapha ekhaya khehla lami kunento abavama ukuyicela bavama ukucela uPostnet noPEP number. Okay. Yes khehla so abantu abaningi siyayibe neproblem umuntu aloku aqhazela ngenye into ongayazi so ngithi nje anguveze ukuthi lapha ekhaya uma ufone wa order something ulungisa uPEP number okanye uPostnet iko esikwazi ukusebenzisa and then ke okwesibili ke kuloko bekade ukubuza dokotela abosisi cha bahloba kakhulu dokotela sinayo insipho zokugeza labo sisi sinako futhi ne product engeke ngikwazi kuyibiza ngegama these days ke kuyikhombo angeke ke ngisho iprice yako ngoba siyogcina sesikuthengisa sesi100 kodwa ke ikhona ikhombo ekhona for abosisi and icheaper kakhulu nabo baba nabo futhi bayayithatha leyo khombo akulona ke uphondo luseceleni ke uphondo lihamba lo. Okay, le khombo yenzani umuntu osifazana? Ikhombo ikwenza ukuthi uthandeke, ikhombo ikwenza ukuthi ubukeke, ikhombo ikwenza ukuthi awugcini ngokuthandeka mhlawumbe ukuthi uthandwa amadoda uthandeka nasemsebenzini. Iyakusiza nekutheni nemali futhi ikuthande. Okay. Ngoba uma uthandekile ku-easy ukuthi imali iphume kodwa uma ungathandeki ku-easy ukuthi imali nayo futhi kulahlekele khehla. Wathi omunye umuntu ubona amadoda epha ama-side chick imali ingoba umama nje uhlezi nje lala ngesikibha se-ANC akafaka lezi zinto ezifakwa imvunulo yasekamerweni yabo nabe kukhona uthando imali iphuma kalula that's why ke ama-side chick ayavunula too much akusho umuntu i-comment section wathi ecebisa abantu ukuthi nalokho kuyasiza kanti ke nansi ke udokotela into eza naye athi le khombo le izokwenza ube right ungabi umama nje ubaba angasambuki kanjani yabo ubaba akasehle egoli usevela athumela imali nje ukuthi ingane zidle ubaba akayehle egoli dokotela into ishumayela lo vangeli dokotela ngishumayela lelo vangeli dokotela umuze kawakho uma ubaba angasabuye egoli dokotela geza kahle nje ube umama uthandeke uma sewuthandeka ubaba uyakuzwa nasegoli futhi uma sewuthandeka egazini uyazehlela yena akehliswa wo ngoba uyabona thomakhelwana bazomthathela dokotela nathi indaba enkulu abantu bafuna ukuthwala dokotela kunomuntu one-tuck shop imile sekufika udlamini yakhe useyaphezulu manje kodwa ugumede kade waqala udayisa uyakhona ukufundisa izingane esikoleni athenga igrosa but impumelelo ayikho usahamba ngevena ehamba ngalo kudala akwenze kulutho bayamdlula abanye unayo uyayifuna lento le dokotela ubanikana abantu abafuna lento nje dokotela kunento engicalile abake bafika ekhaya bake bayibona manje ngiyathanda ukuthengisa izinto eziningi dokotela hayi dokotela abantu bayifuna lento dokotela lapha ekhaya kuyaziwa ukuthi sithengisa inyoni sidila kakhulu ngenyoni lapha ekhaya sase sithi masidila kakhulu ngenyoni kodwa lokhu ngeke ngihlale ngakusho ngoba sike sakhuluma ngomlungu lokhu khona kunezinye izinto engeke ngikwazi ukusibiza emoyeni dokotela zidinga ukuthi ufike ekhaya sisikhulumele ngasekhaya kodwa ke ngizokhuluma ukuthi lapha ekhaya sinaye unodoli osebenza esitolo. Okay. Usebenza esitolo usebenza kumuntu onemoto mhlawumbe mawukuthi unemoto yena uspecific for umuntu owenza something obhizi ngayo khona lokho obhizi ngako specific for lento awufani nephondo nokunye wona uspecific ekutheni mawukuthi khona lokho obhizi ngako sihambe ke kunento esikhandile kodwa isebenza nganodoli because kunabantu ababazalwane abangakwazi ukubeka isigubhu okanye into thizeni phakathi eshop okanye la abusiness akhona mhlawumbe ngawo wenza ini whatsoever siyakwazi futhi lento ukuthi ungayifaka nakukhiya wakho uhambe nako ukukhiya okanye ukulengisa emotweni yakho okanye whatsoever ngendlela ongakwazi la ungakwazi ukubeka khona kuyinto ethandekayo qishi ifuna ukufana nophondo inkinga abanye abantu abavumelekile ukuthi bangafaka amaphondo because opastor in ngitheke angibuye nguveze ukuthi leyo nto labonodoli labo sekukhona abonodoli sesibakhile lapha ekhaya ungabuya umlando unodoli uma ukuthi awufuna kodwa ke unodoli u4.5
Akuveze lokho. Yes, it's 4.5 not only because too powerful kanti futhi unezinto eziningi. Kahle kahle ngiyangithanda ukuthi ulande ekhaya dokotela. Straight. Ulande ekhaya dokotela. Yes kona uma uke wafika so iclient lasekhaya mhlawumbe khona into engayizama kodwa mawukuthi ukude kakhulu angikwazi vele ukukuphosela dokotela. Mawukude kakhulu. Hayi dokotela uyangithusa azi ledathi ngithusa yini? Yeah. Uthena seyimoto lento uyayifaka. Yeah. Ningabe imoto engizaziyo mina zabantu engibaziyo enonodoli. Kodwa manje sengizobabuka ngelinye ihlo manje. Nalama artists lawa ama celebrities. Aseqhwa amabhuku amakhulu afaka unodoli la. Manje musu usho kanje usungineza umqondo kodwa angisho ukuthi abantu abahambe bejaja abantu. Sonke siyayizamela ngendlela esizama ngayo. Uyazi ukuthi ufunani? Udokotela inamba yakhe ikhona escreenini. Bese kuba khona udokotela othi umuntu ke mina ngifuna umlungu wedokotela. Uma ngifuna umlungu kufanele ngeze ekhanqo. Umlungu kufanele ngibe kweliphi izinga lempilo dokotela. Kufanele ngithi nginebusiness noma cha anginalutho nje kodwa ke nginayo imali ukuthi ngimlungu ngimthola. Dokotela umlungu akana nkinga ukuthi wena ukuphi noma ukuphi dokotela u0 unani into ebalekile mawukuthi wena uzizwa ungathi ufit uthi ungathatha umlungu uyavela ekhaya uthathe ngabiza futhi umlungu angikwazi ku mention price hayi ngiyakuzwa mina umlungu into eyimfihlo wena dokotela uyafona nje ekhedlalabi uma sowufuna umlungu uma sowuzizwa ngathi soyindoda uyafona nje udokotela usho ukuthi hayi sowuqinile soyindoda bese siyasho ukuthi hayi fika ekhaya umlungu ke ngiyangi-advise ukuthi awuthathi uma ukuthi awakashadi okay umlungu awulungile abafana umlungu angithi uyena lo othi mase sumthathile awubusaganwa cha ngeke ngisho njalo dokotela ngizosho nje ukuthi mawukuthi awukakaganwa awumthathi umlungu masuganiwe ngamthatha umlungu masuganiwe ngamthatha umlungu ukuthi uganwe ka1 ka10 ka no matter umlungu alankinga nesithembu alankinga ukuthi uthole isithembu nomthole ini into angayifuni ukuthi yena manje sefikile bese ngena abanye bese kuba khona into eza ngemuva kuye phela yena uvala isicapha hayi ke bomama ke mina ngihlezi ngibiza ngama tips umuntu ama tips kahle kahle mina ufuna ama financial advice ngothola la kumina uma ngabe ubaba uluke ufuna number 2 mutshela thatha umlungu ngoba after umlungu ngeke saphinda akana omunye inkosikazi if ngizwanga namhlanje angazi mina ngathi nginika ama tips la serious if ubaba usafuna ukuletha umnako wenu mtshela thatha umlungu vele nizoba nemali kanti futhi ngeke samthatha omunye umuntu usegcele ngawe qinisile dokotela once ubaba ekhaya wathatha umlungu umfazi ongeke nihluphane naye mhlawumbe ngakubeka kanjalo ngoba phela into ezofike ibe isicapha ivala ubaba ukuthi angayenzi le ukuthi ubaba elokwashangashanga futhi nga-advisor futhi nakubomama ukuthi baba ngiyakubona sohambile emhlaba wonke lokuzama izithwalo ake sowume ngale izithwalo zakho siloko siphelelwa imali ake sesike nathi sesizama umlungu sibone ebantwini ebake bathatha umlungu ngathi mina ngiqela ukuthi uma ukuthi ukhona othi yena okanye umama ethathe yazi indoda yami yathatha umlungu siyahlupheka lapha ekhaya umlungu lokwenza angathi mina akavele la manje asho ukuthi umlungu uhlupha nga1 na 2 kodwa dokotela indlela othi avele ngathi ufuna umshanje lo usho afotha avele ngathi ufuna umshanje vele umuntu lo no dokotela inkinga ukuthi so far lapha ekhaya sikake sabanento egijimisa abantu namkhulu okay because siyaqophelela ukuthi umuntu into mayithethe ingabe ngumso iba neproblem kuye simeka sure ukuthi into yalapha ekhaya siyenza ngeqophelelo eliphezulu khehle lidala iloko nje engakusho omkhulu wami dokotela sibonga kakhulu mina kahle kahle engibaziyo engibajwayele abajalo ungifonela abathatha inyoni dokotela ayibandezela phezulu njengenyoni imali khona ngoba nami nje ama-e-wallet nginokwathola nje laba abathatha inyoni ngithi phaphu abantu abathatha inyoni bathanda kakhulu manje mina bese sawusangizama idokotela kanti phela sisebenza sonke imfihlo yami nawe leyo yabo imfihlo yami nawe dokotela
So ngithi up kwabathatha inyoni hey noma ubaba nje waseCape Town kathi ungishaya ngo-1.5 emasonto adlule ethi hayi ngithi asidle inyoni iyaphaka hayi ngizothini mina lapho Kasi yabonga kakhulu udokotela. Udokotela uyatholakala still uyatholakala enambeni yakhe ethi 06 04 14 95 22 uyafona uya WhatsAppa indaba abohayi elokuyivela Nkosi yami awu siyaxolisa kakhulu Nkosi yami asazi nathi ufuna siphendule isithini uma uthi hi nathi noma sithi hey noma sithi hu asazi ke lapho ke siyacela nje kakhulu ohayi uhlala nje udabeni uthi mkhulu kunjani ngifuna u1 no2 no3 okanye ungamiyeka nokunjani vele usho uthi mkhulu ngine problem ngifuna u1 2 no3 siyacela nje kakhulu kubantu balapha ekhaya iloko nje esingakusho niyafona ikakhulukazi these days ngise Cape Town yeah siyahamba nakwezinye indawo kodwa nje still udokotela iloko use Cape Town yeah vodokotela waziwa ngegodla embili se Cape Town sophongolo bese avakasheke koGoli abe khona umhlaba wonke akukho lapha angahambi khona dokotela ma uyinyanga vele wena khehle lidala uyahamba so ngiyaye ngithuke nje mawuzwa umuntu ethi kanti wena sowusebenzela koGolini no uma uyinyanga vele uyahamba because ithini sikhule la khona uma sicala ubunyanga bethu besibethela imizi yabantu kakhulu senza lokwa nalokwa emzini yabantu so kuningi nje ngeke ngikwazi ukukhuluma umuntu mengibuza ukuthi ufika njani la sasivele sihamba nalama camera angakabi khona sasivele seabantu abahamba ukuthi namhlanje ngoba sekune social media sekuyazwakala ukuthi udokotela usendaweni enje sasivele sihamba dokotela hayi dokotela sibonga kakhulu aphele hlala futhi ngokuzayo ukuthi till next time stay blessed.